Sanibonani ninjani oyengane zakwethu cha ngixolise nje kwabazobuka mhlambe nabazolalela kabi kulokho kodwa kubalekile ukuthi umuntu makaliveze ufo futhi noma ucabanga noma into eyilona nje iqiniso ngempela ngalento njoba ngikhona nje nami ngicula kwakunabantu ababecula ngaphambilini esasibukela kubo bewubhuti no baba njalo esafika becula umhlaba ongenjena ke becula umhlaba kuyajika ngaso sonke isikhathi ngicabanga ukuthi ekuhlakanipheni kwami nasekuqaleni nje impela kokujula kokulalela umculo kaMaskandi zazi iningi ingoma ezazikhona ngalesa sikhathi kuze kufikelele manje nezazi ikhona engaphumanga mina mhlambe ngihlakaniphile kodwa engafica nje ngilalela zikhona kuMaskandi kodwa ezazi ubuciko bokukhomba ukuthi abaculi bakaMaskandi bayamaciko ngizoya nje kakhulu kumuntu engicabanga ukuthi ngimlalele kakhulu futhi ngicabanga ukuthi generation yami yamlalela kakhulu umgqumeni ucule kakhulu ngicabanga ukuthi khona into eyokuphila emhlabeni angazange acule ngayo ethinta nje umuntu ophilayo ayikho into angazange acule ngayo kakhulu uma ngihlehla nyoba ngimlalela akazange ebe umuntu futhi ke bona kwabantu abasuka esigabeni la ngempela singathi umculo nomtsizwa bebisande nje kakhulu futhi ingakangeni lento yesilungu kakhulu umculo wabo ugcile kakhulu emakhaya becula ngokweshela becula ngeintombi becula nayo yonke into bengapheli ke indaba yentombi umgqumeni into ozothanda ngomuntu obesemncane ukakhulu futhi esakhole lo thandweni kodwa futhi ngesimo sokuthi uculela abantu aphinda angene nje nasempilweni abe umfelokazi bekwazi umgqumeni engomeni yakhe aphenduka abe umfelokazi aphenduke abe intombi eseshelwa aphenduka abe iqhikiza intombi esake yaqoma aphenduka abe umama ozela aphenduka abe iyo yonke into ongayicabanga okuwumculi ke umculi uyakwenza lokho ngoba mawucula ngaso sonke isikhathi not ukuthi usukucula ngawe kodwa uye ubheke yonke into esuke ikhona yenzakala ngaleso sikhathi wena uma umculi ufuna uphenduke ube isigebengu uma ukuthi uba isigebengu uphenduke ube liphoyisa uphenduke ube iyo yonke into ekhona ayikho into ethi uma umculi ufuna ucule ngeinduku ngeygusha njoba kusho inhlikinhliki le yentshebe yangapha kwaNongoma ebe ngiyihlonipha kakhulu amazwi njengala bengalindele kuyinhlikinhliki so ke inhlikinhliki ngicabanga ukuthi ayinalo ulwazi oluthini yebo yona iyafundisa ngendlela efundisa ngayo in terms of mhlambe kulento weinduku uyabona kodwa sikwazi ukuthi ngoba nakho sibuye emakhaya sizinzwa sesizothi masingena estudio ngaso sonke isikhathi ebese socula ngeygusha zayo sicule ngayo yonke into yayo le ecabanga ukuthi yona mhlambe kufanele ukuba masicule ngayo njengabaculi engingakusho nje inhlikinhliki mhlambe khona befina ukukusho inhlikinhliki ayizange benolwazi olwanele lokuthi yini okufanele ikhulume ngempela ayibazi ke nalobuciko bokucula ukuthi buyini inhlikinhliki ayihlale la ehleli khona inganyakazi kakhulu ngoba ngibone ngathi igcina isinyathela nala kungafanele khona ngoba indoda bese engihloniphayo mina inhlikinhliki uyabona so ke baba ayikho lento oyikhulumayo ukuthi ngempela kufanele ukuthi nasicule ngeinduku zakho uthi wena sesocula sithini ke manje ngoba phela kuzophela ucula akekho umuntu ongahlala elalele leyo nto uma umculi ufuna ugqoke sonke isimo somuntu ophilayo nongalalo umculo uyingakho kufanele ukuthi manje ingoma zo14 wonke umuntu ofika lalela album yami noma bethu umama noma bethu ugogo noma bethu umkhulu kodwa ifice into ethi ayibe isimo sakhe egqoka impilo yakhe njengoba enjalo so ke ubuciko obuyiloboke lena ke futhi ukuthi ke ebesethi ke uyazi ukuthi ke abaculi azibenza ngosentini ngicabanga ukuthi inhlikinhliki yona yazi kangcono ke lapho mhlawumbe futhi iyabazi nabantu ekhuluma ngabo kulolo daba kodwa nje angicabanga ukuthi singabe kulesi sigaba sokuthi ngempela insizwe enkulu kangaka ngabe siyayiphendula mina ke njengeciko uma kukhona indaba zakhe ezikhona mhlambe
useyithola la kufanele ayithole khona bayazi abantu ukuthi mina umuntu maye neindaba zakhe siye siveze kanjani kodwa nje bengedlula nje lapho bafowethu ukuthi cha inhlikinhlika ayihlale phansi bamba umthetho ayiphume nje indabeni zamaskandi ngoba yazi lutho iyohlikiza intshebelela ihlikiza khona hayi la kumaskandi cha akazi lutho nje kumaskandi uright nje iphathile igusha zakhe ayiphathile inhlikinhlika hlala la uhlelo khona mfowethu ngoba uzawusuke manje ebese ugcobeka kabi njengoba nje kukanjena nje futhi umuntu ebhizi nama album uyabo kanti siyakuhlonipha webhuti lena nje koyishoyo empela uyaphuma esandleni uyaphuma inhlikinhliki mfowethu angeke ngiqamba amanga kodwa ke lokho kushoyo ungadukisa isizwe ukuthi kufanele sicule ngalendlela sicula wena ufuna sicule ngawo ngoba uthanda induku zakho wena ke futhi oqala nje nawe uyazi ukuthi bakushaya idolo ngapha ezansi enhlikinhliki njoba nje na induku uyithanda nje uyazi wena ukuthi bakushaya ngapha ezansi uyazi bakushaya insizwa ngapha lensizwe sala lesaphumula lokuthula lokhuzana ubani lensizwa ngapha ubani shona lensizwa ngapha naye nje lekade ishonile nuyazi naye uyabona kodwa manje ngathi usuthinta iqanda errong lapha kumaskandi bengithi nje hlala phansi baba hlala phansi nje kahle uyigamela intshebe yakho le enikizelayo ukuze nje ukwazi ukuba right uyabona unganikizeli la kumaskandi nikizela le kude siyabonga.